Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise indodana nomoya ogcobileyo. Musa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcobileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaJohannes isahluko se-11 ivesi yama-45 kuze kube ama-57. Kulo nkathi bakholwa kuye abaningi phakathi kwamaJuda ababefike kuMaria noMartha ebona lokhu Jesu akwenzile. Kepha amanye phakathi kwawo asuka aya kubaFarisi abatshela lokhu uJesu abekwenzile. Abapriste abakhulu nabaFarisi base bebutha umkhandlu bathi, sizokwenza njani lokhu lo muntu wenza izibonakaliso eziningi na? Uma simiyeka enza njalo bayakukholwa kuye bonke afike amaRomani asamuke indawo yethu nesizwe. Omunye phakathi kwawo igama lakhe nguKefas, owayengumpriste omkhulu kulo nyaka, wathi kubo, anazi lutho nina, aniqondi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu, kungabhubhi isizwe sonke. Kepha akashongo lokhu ngokwakhe, ingadi njengoba wabe engumpriste omkhulu kulo nyaka wabikezela ukuthi uJesu uyakufela isizwe, kungeyisizwe sodwa kodwa ukuba abantwana abahlakazekile bakaNkulunkulu abaqoqele ndawonye. Kusukela kulolo suku babezimisele ukumbulala. Ngakho-ke uJesu angabanga esahamba obala phakathi kwamaJuda, wemuka waya ezweni elingasehlane emzini okuthiwa i-Efrayimi, wahlala khona nabafundi bakhe. Iphasika lamaJuda laseliseduze, bakhuphuka abaningi basezweni baya eJerusalema. Lingakafiki iphasika ukuba bazihlanze, labo babemfuna uJesu. Besethempelini bakhuluma bathi, nicabangani? Angahle afike nje ngosuku lomkhosi? Kepha abapriste abakhulu nabaFarisi babememezele ukuthi osuke emazi lapho ekhona akababikele ukuba bambambe. Ngithanda lenkonzo. Abaningi bakholwa. Thandwa zami, uJesu uvuse uLazarus ekufeni. uJesu ududuze uMartha noMaria. Abaningi bamaJuda bakholwa. Yazi emhlabeni kunabantu uNkulunkulu azokunikeza bona, abazohamba nawe lendlela, abazokuseka ngakho konke. Yazi uNkulunkulu akanqeni ukupha umngani emsebenzini, esikoleni, emphakathini, ozothi mumbuka lo mngani baze bathi abanye, saqala singabangani kodwa ungaphika ukuthi siyazalana. Khona abanye abaqala bengabangani, whether esontweni, emphakathini, emsebenzini, bagcina sebazana nasemakubo. Ukuthi makhona into eyenziwayo ekhaya, usibanibani akageji uzobe khona. Makhona into eyenziwayo kubo, bayazi ngizobe ngikhona. Angidingi ukuthi ngize ngifone ngibikezele ukuthi ngizoza. They expect ukuthi ngibe khona. And ubuka lo budlelwane noma ngathiwa khona oyedwa seshonile, lo munye uyaqhubeka ngoba kwaqala kubungani, bagcina sekusekhaya lapho. Sengiyaya ngiyombheka uma noma wena ungasekho. Ngiyaya ngiyombheka ubaba. Makhona inkinga
ababhekene nazo abanqeni ukungifonela and ngiyasuka and bangithatha njengengane yabo nami ngibathatha njengabazali bami. Bakhona abantu abanjalo uNkulunkulu asinika bona empilweni. Uma bekhona mbonga uNkulunkulu ngabo. Ngiyakubonga Nkosi ngalabantu. Lithi izwi likaNkulunkulu amaJuda amaningi aphenduka. Uma ubuyela kuleya ndaba babethe abanye awumbukeni indlela amthanda ngayo. Abanye babethe lona obevula amehlo empumputhe ubengemvuse naloko abafileyo. Abaningi baphenduka. Kodwa-ke sithandwa sami, bakhona kodwa labo abadideka ngoJesu. Uyazi ungakwenza konke emehlweni akho kube kuhle, kodwa azi ukuthi bakhona abazodideka ngawe. Bakhona abazodideka ngendlela ohleli ngayo nomyeni wakho. Ozothi upostile ninomyeni wakho, ozothi nihambelile nomyeni wakho nabantu bakho, bathi ahavele laba bayazenzisa. Ahavele laba bafuna ukuthandwa. Ahavele laba bawukuthi nokuthi. Yamkele empilweni ukuthi kohlezi kukhona labo abafuna ukuhlukumeza umoya wakho. Ngisho ukuthi babangani nabo, kodwa ngithi yamkele ukuthi bohlezi bekhona. Bese kuba khona inkonzo engithintayo eyenzakalayo. AbaFarisi bayagijima bayompimpa. Ngoba ithandwa zami kuyo yonke indawo. Nendawo iney'mpimpi zayo. Khona bagijima bayompimpa ukuthi ayibo nimbonile yini uSibambana. Yazi khona abanye abantu bangabona into okade uyenza. Sebeya screenshot, sebeyathumela, sebeyompimpa. Bangabona into ofuna ukuyenza, nozama ukuyenza, noyilungiselelayo. Sekuyibona abayi-screenshotayo, sekuyibona bayoyibeka bayindlale ngey'ndlela zabo ezizohambisana nabo. Iy'mpimpi khona yonke indawo. Hawu, bethiwa kuzokwenza ukuthi, hawu akusenzeki ukuthi. Engani iy'mpimpi zendawo sey'bonile zahamba zayompimpa, zayobeka ngendlela ezovuna bona. Ingakho abahlakaniphile bathi uma ufuna ukwenza into empilweni uphumelele, uboke ungabatsheli abanye abantu abakubona usukwenza. Leyo nto iyasiza ngoba iy'mpimpi zendawo zithuka nawo wonke umuntu. Ngoba wanikanga ithuba lokuba bahambe bayompimpa. Bese mabehleli athi uCaphas, ayibo kungcono ukufa komuntu oyedwa kunokufa kwesizwe sonke. Khona abanye abantu abazosacrifice wena ukuze bona babe right. Bazofuna kuzondwe wena kuze bona babe seyikhundleni. Bohlezi bephakamisa ukwehluleka kwakho wena ukuze bona awabo amabibi angabhekwa umuntu. Khona uhlobo lwabantu ohlezi njalo. Yangithusa le ndaba ukuthi umpriest omkhulu uncamela ukubulala ongenacala ukuze bahlale ekhundleni. Khona abanye abantu who will sacrifice you, sacrifice your family. Le nto ibone ngenkonzo yokuthwala. Athi umuntu ukuze ngiyitholile imali ngingathwala ngenze konke, ngingalahlekelwa ikona konke as long as ngicebile. Kukhona inkonzo yokugcina engiyithandayo uthandwa zami. Sebekwenze konke.
uJesu uyamuka ahambe ayohlala ngasehlane. Uyazi ukuthi velimpi isisegcekeni, akukho okunye azokwenza, kodwa uyasuka uyohlala ngasehlane uyoyilungiselela yena noNkulunkulu wakhe. Khona isigaba esifika empilweni la uthi khona, Nkosi, akukho okunye sengingakwenza, ngiyazi kumele kwenzeke lokho. Sho njalo ngelinye ilanga uSamson, zithi mayihluma iy'nwele zakhe, athi Nkosi, angisho ukuthi ngisindise, kodwa ngipha amandla ngifele izitha zami. Khona isigaba esifika empilweni ukuthi akusale sekwenzeka Nkosi, kodwa ekugcineni akuthi makwenzeka isidima sami singashoni phansi. uNkulunkulu Somandla benathi asibusise, asivikela, sikhanyisele, sinika amandla nomusa nothando negrasiya lakhe, ngegama likaYise, Indodana noMoya ocwebileyo.